Sizovula inkonzo ngehlabelelo 220 inkosi kusephama kwebandla. Yaze yafika leyo mini enkolo eyesabekayo zafika. Yes.
Aspo.
Amen. Kulabo mhlawumbe amangazi lesi isikhumbuzo sika baba mkhulu. Ubaba mkhulu wahamba emhlabeni mhla ka-2 May 1935. Ngaleyo ndlela ke yonke inyanga kaMeyi inyanga esikhumbula ngayo ubaba mkhulu. Kulabo abanganalo ulwazi ngikhethe ukuba ngikhulume ngomlando kababa mkhulu ukuze sonke sibe nesithombe sokuthi lo muntu owaqhamukana leli bandla wayesuka phi nalo kanjani. Njengoba sengishilo inyanga kaMeyi inyanga lapho esisuke sikhumbula khona umqali wendlela yobuNazaretha, umprofethi Shembe, ubaba mkhulu. Okwanamhla asizukuchaza ukuthi igama elithi ubaba mkhulu lavela kanjani, kodwa ligama lakhe nasezulwini amaNazaretha ambiza ngalo. Kwihlabelelo 219 kulapho esizwa khona amaNazaretha angasekho emhlabeni ebiza umprofethi ngobaba mkhulu. Nengilosi ifike yasifundisa lokho, yathi abasezulwini umprofethi bambiza ngokuthi ubaba mkhulu. Nathi ke eselapha emhlabeni asimbize kanjalo ngoba ilona gama abizwa ngalo ezulwini. Ezulwini akwamukelekile ukubiza umprofethi ngokuthi ubhombela, ngoba leli gama waliqanjwa ngabantu, alivelanga kuyise, lizibongo nje. Ithiya ingilosi ezinye izinto zazibekezelelwa noma eqinisweni zazingemukeleki ezulwini, ngoba ubaba mkhulu wayeshumayela ezintweni eziningi, wayesasicathulisa. Ikho-ke wayengeke umuzwe ubaba ilanga nenyanga yezulu ekhuluma ngobhombela. Nami abazali bami abakhuliswa ngubaba mkhulu angaze ngibezwe bekhuluma ngobhombela. Kodwa ngokwasezulwini akufanele umprofethi kaJehova abizwe ngezibongo sengathi uyinsizwa yomgangela. Mhlawumbe lokho kwakungabekezelelwa esekhona emhlabeni, ngoba abantu bakwaZulu babejwayele ukubongela umuntu ngokuhlabana kwakhe. Kodwa njengamanje asebenzise esikufundiswe ingilosi, ngoba yona ivela ezulwini. Noma amanye amaNazaretha ephikisa noma yini esifundiswa ile ngilosi, kodwa thina amaNazaretha kaNkulunkulu asenze lokho esiyalwe ngakho. Amagama omprofethi amukelekile ilawa: umqali wendlela, ubaba mkhulu, uthumekile, inceku yenkosi, noma isikhonzi senhlupheko. Ubaba mkhulu wazalelwa eNtabamhlophe, esifunda kaNkantolo sase-Escott, kwaZulu Natal. Kulinganiselwa ukuthi 1865, kodwa sinalo iqiniso ngoba abazali bakhe babengafundile, naye futhi engakaze eye esikoleni. Uyise kwakungumayekisa
kanhliziyo kamzazela kasokhabzela kanyathikazi ukuthi uShembe umprofethi leli gama waliqanjwa nguyisemkhulu uNhliziyo lafika ngesibonakaliso uShembe engakazalwa noma umlando uthi abakwaShembe ngabakwaKhumayo kodwa umlando uthi kwaqala ngomzazela kuba negama elithi uShembe nakuye elafika ngesibonakaliso unina womprofethi kwakunguSitheya wakwaHadoni khona eNtabamhlophe cishe uShembe eneminyaka eko-9 to 10 uyise uMayekisa wasuka eNtabamhlophe wayokwakha eNtabazwe eduze kwaseHarrismith eFree State. uShembe-ke wakhulela eNtabazwe. uMayekisa wayakhe eplazini lomlungu owayesebenza kulo. uShembe wakhula elusa imfuyo yomlungu, amankonyane, izimvu, amahashi nezinkomo. uShembe eneminyaka cishe engu-12 wathi elusile endle wezwa kuduma izulu, washaya umbani phambi kwakhe, kwasekukhuluma izwi lithi uqa ngoba umi phambi kwenkosi yakho. Wase uShembe esiyaguqa baba lase lithi izwi thandaza. Wathi uShembe angikwazi ukuthandaza. Khona lapho uShembe wayesezwa into enjengesondo iphenduka esifubeni sakhe, waba semoyeni, wazithola esethandaza kodwa engazi ukuthi la mazwi okuthandaza avelaphi. Sikhumbule ukuthi uShembe wayezalwa ngabantu nje ababengakholwa indawo ngaphandle kwenkolo yomdala, engathandazi futhi engazi lutho ngobuKristu, neBhayibheli engakazi alibona. Kwadlula izinsuku ezimbalwa labuya futhi leli lizwi lifika ngombani nokuduma, lathi hlabelela. Wathi uShembe angazi ukuthi ngizohlabelela ngithini. Wezwa futhi sekuphenduka leli sondo esifubeni sakhe, wazithola esehlabelela ihubo owayengazi ukuthi livele kanjani. Waqeda ukuhlabelela wathandaza. Kwathi uma lima leli sondo wabuya futhi waba sesimeni sakhe. Kubalekile-ke ukuthi sonke sazi ukuthi uNkulunkulu waqala ukufundisa uShembe ukuthandaza, kwalandela ukuhlabelela. Waqala ukuthandaza esentabeni, wagcina sekuthi ntambama athandaze esesibayeni sezinkomo. Kwathi ngelinye ilanga ethandaza entabeni, wabonwa ngenye intombazana esebenza naye. Le ntombazana yafika yaxoxela isikwata enkopolo ukuthi uShembe imthole ethandaza. Wahlekwa kakhulu lapha enkopolo. Isikwata sasesithi okusho ukuthi lo mfana kaMayekisa ufuna ukujoyina ibandla likaBasi. Ngelinye ilanga ntambama ethandaza esibayeni, kwaduma izulu, kwasekukhuluma izwi lithi ungakakuyeki ukuhlobonga angeke ungibone. Ngenkathi izulu liduma wabaleka wangena nesicapha endlini yasenkopolo. Yambuza enye insizwa ukuthi ubalekelani, kodwa wathula wangachaza lutho.
kepha eveva luvalo. Kodwa ngakusasa uShembe wayibuza lensizwa ukuthi yini ukuhlobonga. Yamthethisa lensizwa. Ibuza ukuthi njengoba usemncane kangaka ukubuzelana lokho. Kodwa yagcina isimchazele. uShembe wangaqonda ukuthi izwi belisho ukuthini malithi engahlobongi, ngoba wayesemncane engazi lutho ngokuhlobonga. Ukuthi njalo ukushona kwelanga amanazatha ebenendawo aguqa kuyo athandaze ebizwa ngokuthi isiguqo, kuyinto abayithatha kumqali wendlela ubaba mkhulu. Njobana sazi nje ukuthi ngaso sonke isikhathina siba nesiguqo esibizwa esithandaza kuso. Lokho kwaqala ubaba mkhulu esemncane ena-12 years. Ngelinye ilanga uShembe kwadingeka ukuba ayosebenza endlini yomlungu nenye intombazana yona eyayivele isebenza khona. Lapha endlini esebenza le ntombazana yabe isimtshengisa iBhayibheli elalisetafuleni libhalwe ngesiNgisi. Yabe isithi le ncwadi iqukethe izindaba zenkosi. Ekuzwa lokho wethuka kakhulu uShembe. Kwabuya kuye lelizwe elafika kuye esentabeni limfundisa ukuthandaza. Kusukela lapho uShembe yamhlupha kakhulu lento, efuna ukwazi ukuthi inkosi ikhuluma ithini kule ncwadi. Phela wayengafundile futhi leli iBhayibheli lalibhalwe ngesiNgisi. Ngelinye ilanga uthe elele wazibona esesizulwini efundiswa iBhayibheli. Leli phupho lafika izinsukwana. Ekugcineni kwafika izwi khona ephusheni. Lathi akavuke eye kwelinye iplaza elabe liqamama nabo. Kuleli plaza kwase kunamakholwa asekweseli. Lathi ke izwi akavuke aye kulomuzi afike acele iBhayibheli. Nempela wavuka wathatha ihashi waya kuleli plaza. Uthe efika kulomuzi wahlangabezwa indoda esikhulile. Yayisibuza ukuthi ufunani. Wathi ngithunywe inkosi yezulu. Ithe angize kini nizofike ninginike iBhayibheli. Le ndoda yabe isithi, hawu, okusho ukuthi leli iBhayibheli lalibekele wena, ngoba ngalinikwa umfundisi kudala, kodwa angikaze ngisebenzise. Le ndoda yaya endlini yabuya naleli iBhayibheli elalingakaze lisetshenziswe. Yamnika uShembe, walivula. Yabe isibuza ukuthi uyakwazi ukufunda. Wathi uShembe qha angikwazi. Kodwa uthe uma elivula wavele walifunda engakaze ekwazi inhlobo ukufunda. Yathi le ndoda, mfana, okusho ukuthi uthunywe inkosi ngempela. Yase imcela ukuthi ngesonto iye naye enkonzweni. Nempela ngesonto le ndoda yamthatha uShembe yaya naye enkonzweni yamaweseli. Yafike yaxoxa ukuthi lo mfana uyisimanga. Uze kuye wathi uthunywe inkosi ukuba ezofuna iBhayibheli. Othe uma elivula wavele walifunda engakaze eye esikoleni. Angazi ukuthi uShembe waya kangaki enkonzweni. Kodwa ngelinye ilanga amaweseli abe esethi inkonzo ayiphathwe nguye. Wasukuma uShembe wahlabelela isihlabelelo esithi
wahazulwa ngenxa yami. Wathi uyaqala uyahlabelela kwavuka amadimoni, abanye abantu bawa phansi, abanye baphuma ngamafastela babaleka inkonzweni. Lento eyayenzeka akakho owayeke wayibona ngaphambili, ngaphandle ukuthi babefunde ngayo eBhayibhelini. Amaweseli athatheka kakhulu ngalesi simanga salomfana. Ngesonto elilandelayo amadoda sewesele aya kumfundisi eyocela ukuba uShembe abuye anikezwe inkonzo. Kodwa umfundisi womlungu wakwenqaba lokho. Wathi lo mfana useqale nini ukuba ingxenye yaleli bandla, ukuba usengalokho enikwa inkonzo. Kanti umfundisi usengene uvalo nomona. Wabona ukuthi lo mfana unomoya ongcwele. Uma evuma ukuba ashumayele, bonke laba bantu bazomshiya lo mfundisi balandele uShembe. Wabe umfundisi esebiza uShembe esethi kuye, mfana, ngiyabona ukuthi umoya ongcwele uphezu kwakho. Ngakho ke asekho isidingo sokuba uze lapha enkonzweni. Hamba uye ezintabeni ushumayele kumaqaba, bese abaphendukile ubaletha lapha enkonzweni. uShembe wagcina ngalolu suku ukuza enkonzweni yamaweseli. Kodwa esuka lapho akakwenzanga lokho akutshelwe umfundisi. Esikhundleni salokho wabuyela enkopholo, waqhubeka nempilo ebevele eyiphila. Kodwa yinye into ongabange esayiyeka noma engasonti indawo. Wayehlale efunda iBhayibheli. Ntambama ahambe ayothandaza. Emnsizweni bakhe uShembe wayelisoka, ethandwa zinsizwa nezintombi nangamakhehla nomama. Nomlungu owayesebenza kuye emthanda kakhulu. Wayenesiphiwo sokuhlabelela, eshaya inkositini njengomaskandi. Bonke abantu begijime beze kuye bezolalela lenkositini. Ngisho kunodwendwe, kwakuthi kunezinsizwa ziza nezinduku, yena engaphathi induku. Kodwa ezwakala eqhamuka kude egodini eshaya inkositini yakhe. Bonke abantu bayeke konke bebekwenza beze kuye bezolalela lensizwa enhle nehlabelela ngeyiphimbo elipholile nelimnandi isimangaliso. Wayenesiphiwo sokuthandwa zilwane ngendlela engakholeki. Abanye bethi unomuthi, ngoba wayeke ehlale phezu kwehashi noma lingakaze ligitshelwe, kodwa livele lithobe kuye. Abelungu bamaplazi amahashi abo babewaletha kuShembe uma esaqala ukugitshelwa. uShembe waganwa ngamakhosikazi amane njengazo zonke izinsizwa zakwaZulu. Kodwa le yesine ayibanga isahlala naye, ngoba kwathi isanda kucaca uNkulunkulu wafika ngezinkani manje uShembe. Njengoba sesishilo ukuthi noma wayengasonti indawo, kodwa akabuyanga wehlukana neBhayibheli kanye nokuthandaza. Ngenye intambama ekushoneni kwelanga waphuma ekhaya wayothandaza ngaphandle komuzi. Wathi esathandaza kwavele kwafika ubuthongo, walala eguqile ethandaza. Wazibona ehamba emkhathini, ngaphezu kwakhe kunesixuku sabantu
abembethe izingubo ezimhlophe befake amabhande amnyama okhalweni. Bebahle kakhulu laba bantu. Ingubo emhlophe nebhande elimnyama elifaka ngamakhosikazi ka-14 waqala ukuvela kulesi sibonakaliso. Kodwa ekuqaleni kwakungamadoda ayifaka leli bhande. Ekuqaleni kwakungamadoda ayifaka ibhande lika-14. Kodwa kwahamba washintsha uShembe wasethi alifakwe ngamakhosikazi. Indaba endekeleyo. Wathi uma eya kubo wazama ukubafica kodwa wangakwazi. Noma yena wayehamba bona bemile. Kwathi esacabanga ukuthi kwenziwa yini engabafici. Esifubeni sakhe kwaphuma umuntu ofana nalabo bantu babona lapha emkhathini. Kanjalo nasemahlombe akhe kwaphuma omunye umuntu. Kusho ukuthi kwaphuma abantu ababili. Omunye waphuma esifubeni sakhe, omunye waphuma emahlombe akhe. Khona lapho kwaphuma ababili futhi kulesi sixuku. Bahlangana nalabo ababili abaphume kuye. Kulabo ababili emahlombe abo wabona kubhalwe ukuthi Shembe. Wabona kulabo ababili abaphuma esifubeni sakhe emahlombe abo kubhalwe ukuthi Shembe. Wabezwa bekhuluma bodwa bethi asimtshele ukuthi kwenziwa yini engakwazi ukuhlangana nalabo bantu. Base bekhomba ngeminwe yabo emhlabeni. Kule mine kwaphuma umbane owakhanyisa isidumbu sakhe esasilokhu siguqile. Uma esibheka wasibona sisibi siphethuza izimpethu. Base bethi uyasibona isidumbu sakho? Wathi uShembe yebo ngiyasibona sibi. Base bethi yikho ke ungakwazi ukuhlangana nathi ngoba usahlala esidunjini esingcolile. Laqhubeka lelizwi lathi uyakhumbula ngithi kuwe uma ungakakuyeki ukuhlobonga ngeke ungibone. Wavuma uShembe ngekhanda esejabule. Khona lapho abona abantu besifazane abane bebangisana ngento okwakungathi indwangu. Okuthe uma ebhekisisa wabuye wabona ukuthi babangisana ngengane. Ababili bayibambe izandla bayadonsisana. Nababili bayibambe izinyawo bayadonsisana. Wathi uma uShembe ebona ukuthi ingane le wamemeza kakhulu wathi hayibo nizolimaza leyo ngane. Kwase kuphuma izwi kulaba bantu lithi uyayidabukela yini le ngane. Wathi uShembe yebo. Bathi laba obabonayo ngabafazi bakho. Le ngane nguwe babanga wena. Yikho ungeke ukwazi ukuhlangana nathi. Ngoba usesesidunjini esingcolile. Usabangwa ngabafazi. Laqhubeka izwi lathi uyakhumbula ngikutshela ukuthi uma usahlobonga ngeke ungibone. Wavuma uShembe ngenhliziyo kodwa ephatheke kabi. Sekwenzeke okuningi kulesi sibonakaliso. Laba ababili babuyela esidunjini sika Shembe. Kwathi laba abebevele besemkhathini bamkhomba ngemine eyaphuma umbane. Wehla wabuyela esidunjini sakhe. Waphaphama ekseni eseze waba nesinye ukubhuqa. Kwa isinye noma isinye ukubhuqa.
lento yenzeka eguqile ethandaza wazwa phaphama ekuseni esalokho eguqile kusihlwa uthe uya kunkosikazi wakhe omdala wezwa eshawa luvalo laselivela futhi lelo lizwi lithi phuma kubafazi bakho ngoba ngifuna ukukhuluma nawe. Wathi uShembe ngibeze njani abafazi bami? Lathi izwi othanda kuyogana engahamba eyogana kwenye indawo, othanda ukuhlala engahlala, kodwa wena phuma kubafazi bakho uhlale wedwa, ngoba angikwazi ukukhuluma nawe usahambela abafazi bakho. Wathi baba mkhulu Nkosi, kungcono ubabulale, ngoba angeke ngikwazi ukubekezela ukubona umngami eyogana enye indoda ngikhona. Laphendula izwi lathi ngiyezwa. Wabiza wonke umndeni wakhe uShembe wawazisa wathi unezwi likaJehova elikhuluma nami lithi angehlukane namakhosikazi ami ngoba yena ufuna ukukhuluma nami. Wathi nina kodwa awungenwa ukuhlanya mntanami, uzobalahla kanjani abafazi bakho? Wathi uShembe angazi mama, kodwa mina angikholwa ukuthi ngingenwa ukuhlanya. Kusukela lapho uShembe waphuma ezindlini zamakhosikazi akhe wabe esakha idokodo ngaphandle komuzi wakhe ehlala khona yedwa. Amanzi ewanikezwa noma ewalethelwa ingane yakhe, ngoba kungekho umuntu wesifazane ongabe esasondela kuye. Kwaduma indawo yonke ukuthi indodana kaMayikisa ingenwa ukuhlanya. uShembe wabe engumuntu ocebile kakhulu, enomuzi omkhulu nezinkomo eziningi nezimbuzi namahashi konke kugcwele umuzi, enamakhosikazi awu-4. Kuthiwa wayethi ma ebophele iy'nkabi ezo-16. Ngelinye ilanga wabophela izinkabi ukothwala umhlanga, wasehlelwa endleleni ngoba kwakulibangana lapho owayekhona. Uthe salele ngaphansi kwenqola wabona izinkabi sengathi kukhona okuzithusayo ziphambanisa amajoka. Uthi uyabheka ukuthi izinkabi zethuswa yini, wabona kunomuntu ogibele ihashi ephethe umkhonto emkhomba ngawo. Uthe samangele ukuthi uqhamukaphi lo muntu, wavelela umuntu wanyamalala kwabamnyama futhi. Wabuyela ekulaleni, zaqala futhi izinkabi zethuka zishayisana ngamajoka. Kwaba nokukhanya kwesimangaliso. Wambona futhi lo muntu ophethe umkhonto ohamba ngehashi, umkhonto ewubhekise kuye. Wabuye wanyamalala. uShembe wesaba kakhulu, awabe esalala. Kuthe sekusekuseni wabona kuqhamuka insizwa yangakubo izomazisa ukuthi akabuyele ekhaya ngoba kunengane yakhe egula kakhulu. Wabuyela ekhaya, wayifica nempela ingane igula. Kuthe ebusuku elele, wambona futhi lo muntu egijima emafini, enamahashi amabili edonsa ikalishi. Wabuya lo muntu wamkhomba ngomkhonto, wabe sethi iyafuneka leyo ngane.
uShembe wavuka esenovalo waya unkosikazi wakhe. Nempela wayifica ingane isigula kakhulu. Wabe setshela umkakhe indaba yalomuntu. Wabe sethi kungcono baye enyangeni. uShembe wathatha ihashi bahamba nomkakhe nalengane khona ebusuku. Kuthe besahambe ibangana, ingane yavele yafa. Ifele endleleni. Babuya nesidumbu. Kwaphela izinsukwana. Kwahlabeka futhi eya kwenye indlu. Nayo yashona. Kwathatha isikhashana. Kwagula enye. Nayo yashona futhi. Lo wokugcina kwase kumntwana weshumi. Bantwana bakaShembe abasebefile. Kuleyo gcina uShembe wazivalela nesidumbu endlini. Wabuza uNkulunkulu ukuthi kanti kwenze njani. Kodwa ingane ayizange ivuke. Kwabizwa umlungu weplazi okunguye owafike waqhekeza isicapha. Wangena endlini. Isidumbu esasesinuka wephucwa sona. Sekuphele izinsuku ezintathu esigonile engafuni isincwadi. Ecabanga ukuthi ngokukhala kwakhe uNkulunkulu uzoyivusa ingane yakhe. Sathathwa kuShembe isidumbu sayongcwatshwa. Esuka lapho uShembe waya ehlathini wafika wahlala khona. Ethandaza ethi uNkulunkulu akamthathe eyohlala nalezi yansizwa owazibona esibonakalisweni zigqoke okumhlophe. Wathi uma uNkulunkulu engamthathi uzozibulala ngokwakhe. Eseyiphethe nentambo esesikhombile nesihlahla ozosikhunga kuso. Kwathi esathandaza kwase kuvela izwi lithi akabheke phezulu. Wathi uma ebheka emkhathini kwaqhamuka umuzi omkhulu nomuhle isimanga. Lathi izwi, lo muzi ngowakho. Kodwa uma uzozibulala angeke ungene kuwo. Kodwa uyoboshwa isikhathi esingangesikhathi obuzosiphila emhlabeni. Laqhubeka leli lizwi lathi, Shembe, uyakhumbula mhla ngithi kuwe yehlukana namakhosikazi ungilandele. Wathi wena kungcono laba abafazi bakho ngibabulale kunokuba ubabone begana amanye amadoda uphila. Mina ke ngenze okwacelwa nguwe. Esikhundleni sokubulala amakhosikazi akho asenezono, ngikhethe ukubulala izingane zakho. Lezi izingane zimela abafazi bakho. Abafazi bakho ke sebefile. Sukuma ungilandele. uShembe wabuyela ekhaya, wabiza wonke umndeni wakhe. Wawazisa ukuthi uJehova usemehlulile. Usezolandela okushiwo nguJehova. Lapho esevalelisa kwasuka isikhulu isililo. Amakhosikazi, izingane nonina belila ekhala. Umakoti owayesanda kushada wayesevele esemphindelise kubo. Wathatha ubhoko lwakhe neshumbu lamanzi. Wangathatha lutho olugqokwayo ngaphandle kwayevele egqokile. Wawashiya kanjalo ke onke amakhosikazi akhe nemfuyo yakhe eyayiningi kakhulu. Wamshiya nonina. Wasukuma wabaxhawula naye ekhala. Waphuma wahamba. Engazi ukuthi uyapi. Wathi nje uJehova nguyena owaziyo ukuthi ungisaphi. Unina wamphekezela ehamba ebalisa ethi, mntanami ungazibulali.
kulungile uhambe uzula ezintabeni noma ngingakuboni kodwa ngokweniswa ukuthi usaphila bese thweswe thina inkosi na ijuga lemiphefumulo usavuma thina salethwala kwagcola indawo yonke ukuthi ukuhlanya kugcine kuyenele indodana kaMayikisi ngoba kwase kuthathe isikhathi vele engasahlangani namakhosikazi akhe esehlala edukodweni olakhe ngaphandle komuzi abantwana bakhe namakhosikazi akhe umlungu wabaxosha eplazini bahlala emgwaqeni ngoba ngaleso sikhathi uma ngabe indoda ingasasebenzi nezingane ezincane kwadingeka ukuba umlungu ebaxoshe beyohlala emgwaqeni
ngizama ukuba nginakhele isithombe sokuthi lo Shembe esimlandelayo akazange waba yilento enibona oShembe abangabaholi bamaNazaretha beyiyo. Walahlekelwa amakhosikazi akhe, walahlekelwa izingane zakhe, walahlekelwa unina, walahlekelwa yiyo yonke imfuyo yakhe, waphuma ekhaya ehamba elandela umuntu owumoya ongabonwa. Ephuma ekhaya wahlangana nezinsizwa zaseweseli, wabe esehamba nazo, ehamba eshumayela, ephilisa abantu. Ngesikhashana kwaduma yonke iFree State ngalomprofethi oyisimangaliso owayehamba eshumayela abuye asindisa abantu kuzo zonke izinhlobo zezifo. Mina ngabizwa izwi lakho, awuke ngasuka ngakulandela, awungashiya, izwi lakithi
lakho ngalilalela engashiya ayinzuzo ngezwi lakho namhlanje ugcina lapho kodwa sizobe siqhubeke kule nyanga sibonisane ukuthi njengoba nibona amanazaretha asemaningi kangaka uShembe wakwenza kanjani lokho kodwa sizoqhubeka namhla sima lapho inkosi buselokhu nibusile. Amen.